Ya magumba amanonko omhlaba wonke jikelele. Awu magumba amanonke omhlaba jikelele. Udokotela u2+2 lo. Dokotela u2+2 umxazululo wey'nkinga zabantu. Xazululo wey'nkinga zabantu busuku nemini. Usigadla senyama safela emazweni, undaba zabantu ziyakhulumisa. Hey, ungasali. Noma ngabe unenkinga nomuntu wakho ophila naye othandweni, noma umuntu ofisa ukuba naye othandweni, ngisho usamfisa nje. Woza kudokotela u2+2. Sengidlulile ke lapho. Noma yini inkinga kodwa ke uzungesabi. Xhumana no2+2 uyatholakala ku076 ku45 no400 45. Ngidlulile ke lezo ngoba lezi ezengane. Ngiphethe nasi isigubhu.